Nina benkayishana kamenze ephuza umlaza ngameva sinibingelele sinamukele kephi la wethamele khona i-1 KZN TV. Igama lami nguphiwe ngokwamthembu. Sikhuluma nawe ke osukwini namhlanje, sihamba ke nomnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu esifundazweni KwaZulu Natal. Uholwa ke umfundisi uThulasizwe Buthelezi. Njengoba ke namhlanje sikhuluma nawe, sibheka ke umsebenzi owenziwe yilomnyango, ikakhulukazi ekuthuthukiseni ke intsha yalelizwe, nokuyilapho khona lo mnyango ke ukhiphe imifundaze eli-14, 14, ukunikezela ke kubafundi balesifundazwe abenze kahle kwimphumela yebanga leshumi ngonyaka ka-2025. Labafundi ke sekuwumlando ukuthi baya ezikhungwini ke ezahlukahlukene ezikulelizwe abayokwenza khona ke izifundo zabo ezemkhakha ke eyahlukahlukene. Kodwa ke siyafisa, mbukeli, ukuthi sizwe uShenge, okuyena ke onikezwe umsebenzi okhola umnyango wakwaCogta, eletha ke amazwi aziyalo kulabafundi ngaphambi ukuthi sibe nenkulumo ekhethekile uma ngabe sithi abakhulume. Ngifisa ukuqala ngabazali, ngoba ukuba abazali abathandanga ukuthi nifunde nifike kuleli zinga lokuyongena e-university, ngabe anikho lapha. Ngakho-ke sinishayela ihlombe ngokuyimisela, kodwa mina ihlombe elikhulu ngibuka umzali wale ngane esizoklonyeliswa namhlanje, ukuthi umzali maningi ama-sacrifices awenzile ukuze nibe kuleli zinga. Siyabongela-ke, asike sishayele abazali ihlombe. Nikhethiwe phakathi kwama-applicants amaningi. Kusekhona nabanye futhi abasazoklonyeliswa next week, kodwa ngenxa yokuthi abanye sebeqalile e-university, abanye khona kuthiwa ujaha i-flight namhlanje, ingakho nje sihlangene ekuseni, ujaha ibhanoyi. Manje-ke sithe asiqale ngabakhona, abanye sizobengeza ngeviki elizayo, kodwa nikhethwe phakathi kwabantu abaningi ababefake i-application, abaphase kahle njengani. Ngiyayibona indawo. Ngakho-ke uma ukhethwe phakathi kwabantu abaningi okumele nabo ngabe balapha, kumele lokho ozonikwa khona ukuphathiswa okwezikhali zaMantungwa. Angithi benisifunde, akekho befunda isiZulu lapha kulama subjects enu, ngibona kugcwele English nje lapha na. Fanele ngiphathiswa kwezikhali zaMantungwa, isiZulu leso. Ngamanye amazwi, leli thuba elinikwa lona, do not take it for granted. Ngisazofunda amagama abantu esibanike ama-bursary next year, kodwa kunamagama amathathu engeke ngiwafunde and ngizokusho lokho ekugcineni, ngoba labathathu abawalalelanga amagama ami engawasho ukuthi do not take this opportunity for granted. Bafike phambili, bathola abangani, bakhohlwa ukuthi baqhamuka ekhaya. Bathola abangani, bakhohlwa ukuthi isimo basishiye sinjani ekhaya. Uma sekumele kufika ama-results, i-university phela ithumela thina ama-results ngoba yithi esikhokhayo. Yasithumela i-university ama-results, athi apha ama-results, wathi umuntu ayawaphumanga ama-results, kanti sesiwatholile. Lowo muntu uyohlala ekhaya-ke kulo nyaka, akasabuyele emuva ngoba took the opportunity for granted. Ngakho-ke siyanibongela, ingane zami. Uqeda u-12 years usesikoleni is the beginning of a new chapter, a very exciting chapter, a very refreshing chapter in your life. Iy'nqumo ozoyithatha in the next 4 years yizona ey'zositshela ukuthi uzophumelela empilweni noma ngeke uphumelele. Sinifisela ke okuhle kodwa nisayoqala imfundo yenu ephakeme. Ngesikhathi ngiyofunda ngiqeda umatric, ngaqeda umatric, ngase ngi-applya lapha e-UKZN. Banginqaba e-UKZN, kwathiwa kugcwele. Nga-applya oNgoye, kwathiwa angilinde. Ngase ngithathwa e-UCT eCape Town. Yafika incwadi, wathi, "Hayi, siyakumukela, kodwa njengoba sekumukela nje, ayaqala ama-lecture next week ne-registration, wazuzobhalisa i-registration." Ngathi, "Hayi, ngcono ngilinde oNgoye, wakuseduze oNgoye kunasekhaya." Wathi ubaba, "Hayi, ngena ebhasini uhambe uye eCape Town." Ngahamba-ke ngebhasi. It was 23 hours ngihlezi ebhasini ngiye esikoleni. Ngibongela lo ozogibela ibhanoyi, ngoba mina ngafika ngihamba ngebhasi ngiphethe iportmanteau. Asekhona ama-trunk? Awasasetshenziswa ama-trunk. Kwakusenama-trunk ke ngesikhathi sethu. Ngafika ngihamba ngebhasi, kodwa kwakunenjabulo nje ukuthi nginikwe ithuba lokuhamba ngebhasi. Lalihamba elimaka endleleni u-23 hours. Abanye bafika ngamabhanoyi, kodwa lokho kwangangiphazamisa engqondweni ukuthi mina ngifike ngebhasi, ngoba ngangazi ukuthi ikuphi lapho engiphikelele khona. Ngakho-ke musani ukufika phambili, ubuke abanye ukuthi isimo sinjani. Wena focus on what you are here to achieve. Mbukeli ke, njengoba ngike ngasho ngathi ke sibe nenkulumo ekhethekile la khona besikhuluma ke nomfundisi uButhelezi, nalapho egcizelele khona umsebenzi omkhulu owenziwe yilomnyango ukuthuthukisa ke abafundi ngawo ke amabhasari awu-14, ukuthi ke bekwazi ukuthi ke bethuthukise amakhono nempilo zabo kwikhungo zemfundo ezahlukahlukene ezikulelizwe. Asimthole sithi ke abakhulume. Umsebenzi wanamhlanje ugcizelela ukubaluleka kwemfundo. Njengoba siwumnyango wakwaCogta, sikwazile ukuthi sikhiphe amabhasari awu-14, 14, kubafundi abenze kahle ku-matric ka-2025. Kusithokozise kakhulu ukubona abafundi beqhamuka isifundazwe sonke, koMkhanyakude, koKing Cetshwayo, eZululand, eThekwini, abayimisele ngokuthi baqhubezele izifundo zabo. Namhlanje-ke besikwazi ukuthi sibahalalise, ikakhulukazi nabazali, njengoba beyofunda kuzo zonke izinkalo. Kukhona abathathwe eCape Town, kukhona abathathwe eWits, kukhona abathathwe oNgoye, nayo yonke ama-university alapha eSouth Africa. Kuyasikhuthaza-ke njengohulumeni ukubona abantu abasha beyinake kangaka imfundo. Futhi lokho okwenzeke namhlanje ukuthi bathole imfundaze kuzoba isifundo nakwabanye abalandelayo. Ngoba le bursary esinike labafundi namhlanje izokhokha zonke izindleko zase-university, nezincwadi, nokufunda, nendawo yokuhlala, okusho ukuthi umzali ngeke akhiphe lutho. Siyababongela-ke abazali, ngoba isikhathi esiningi yibo abayikhandla kakhulu ukuthi izingane zibe nemfundo engcono. Sibonge nakothisha kakhulu, ngoba omunye nje umfundi waseMkhanyakude ibhasari ugcwaliselwe uthisha wakhe ebona ikhono lalomfundo. Siyababonga othisha ngokuyinikela. Ngakho-ke usuku lwanamhlanje kithi njengomnyango wakwaCogta lusithobise kakhulu ukubona abafundi bephuma nkalo zonke bezogcizelela khona ukuthi imfundo umalinganisa. Mbukeli ke, ngaphambi ukuthi siliguqise uhlelo, sifisa ukuthi sikhulume nabo abafundi abazwakalise ukujabula kakhulu, baswela ke amazwi nemilomo ezinkulungwane ukubonga eminyangweni. wezokubusa ngokubambisana kanjalo-ke nendaba zomdabu kulesi fundazwe. Nabo sifisa ukuthi sibathole benabazali lapho sithi khona-ke abakhulume. Kusho ukuthi kulesi sikhathi samanje sidlulisa ukuthokoza nokubonga kakhulu ekukhathazekeni ade sinakho nalapho esisihambe sadlula khona lala sesifike khona manje, sidlulisa ukubonga okukhulu, kuyasithokozisa kakhulu. So eish, angazi, ngijabule kakhulu. Awekho amagama mhlawumbe engawabeka aweqa ukudlula ukuthi ngibonge kakhulu, especially ku-COGTA okwazi ukuresponda very very quickly, kungakonakali lutho, ukwazela ukuseva iphupha bengifisa ngempela ukuthi ngilifeze nami ekhaya kube right mangabe ngiqeda ukwenza izifundo zami. Igama lami Odwa kaMpinga and kwaCOGTA ngithanda ukuthi ngiyabonga kakhulu. I feel very very grateful and very honored to receive such an opportunity. It's been a really long journey, so ngiyabonga ukuthi by giving me this bursary sebe lightenishe the load that my parents and my grandmother especially akade enayo financially. So nje thank you very much and I promise ukuthi I'll work as hard as I can and continue making them proud. Mfowethu, iba buhlungu kakhulu indaba abantwana, especially uma ngabe ezofunda egcine engasakwazi ukuqhubekela phambili ngenxa yokuthi nomzali amandla akhe ahamba phele kule ndawo aphela kuyona. Beku sekuyisimo esingekho right ngoba naye ubusumbona ukuthi uma ngabe ebuka umzali ukuthi ish, umzali ngiyamtshela inkinga yami, uyayibona, kodwa manje amandla awekho. Bese kuyisimo esinjalo, mfethu. Sithokoza kakhulu nje ukuthi kube nesimo esikanje lapho kuze kungenelele khona kakhulu u-MEC ngoba ukukhala kwakhe ukuzwile, washeshe wasiphendula. Impela imfundo ayikhulelwa, njengoba senze isibonele njengenkosi yasoThaka kwaMdlalose ebaqulusini ebuyele eklasini yenza iziqu kwezomthetho, qale ngonyaka odlule, iyaqhubeka nakulonyaka, okuyisifundo esimangalisayo kithi sonke nakuba abafundi ukuthi bayimisele uma bethola leli thuba. Well, unyaka vele uqale kahle because mangabe kufika ama results, so I was very very happy because one of the subjects ebengiyiqala kwa matric, I got a distinction yayo. So I was very very happy. I thought yonke into izoba very very easy. Nakuma bursary bengivele ngiwafakile, I thought they will just receive ama results and then everything should go smooth, thola ama emails. But then isikhathi sahamba and sahamba kakhulu such a way ukuthi even o classmates bami ebengihlala ebengifunda nabo, sometimes sibuye silekelelana ngabo nabo, especially kwi maths and science, sengiyabona bayahamba, going to Stellenbosch, going to UCT, abanye all to Wits, ngisasele mina with no funding. So ngabona ukuthi ya, yabona njengamanje isikhathi siyahamba ngempela and nothing is happening. And one of those bursaries engangiwa-applyele yabuya yangi-rejecta. Yo, yabona lapho ke ngangibona ukuthi ya, angitholi lutho kahle kahle njengamanje, so I'm staying here ekhaya for the whole year. Imkhakha esiyigcizelela kakhulu njengomnyango wakwaCOGTA ile ye-Town and Regional Planning. Kukhona ibhesari esiyikhiphile umfundi oyofunda eWits kulowo mkhakha esiwudinga kakhulu njengomnyango. Ifundo kwezomthetho zizodingeka kakhulu kuhulumeni jikelele no ne-public management kwezokuphatha. Kodwa njengoba sibone abafundi abaningi beyofunda ne-computer science, kusho khona ukuthi esikhathini esiphila kuso ubuchwepheshe sebudingeka kakhulu, namakhono abantu abazokwenza kwezobuchwepheshe sizowadinga eminyangweni. Ngakho-ke asingabazi ukuthi kuyo yonke lemkhakha abayikhethile, thina njengohulumeni sizokwazi ukuthi sibasebenzise. Iya nina bemamba ivuna ithe ukuvuka yadla bakayise umahlavana bhula umlilo endulindo uba sengumantshonga benokuqela emani inzima lemnyama engabende bezingwe engabende bangonyama. Siliguqisa njalo uhlelo besithi abakhulume siseMayville eThekwini, nokuyilapho khona besihamba nomnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu kulesi fundazwe. Igama lami nguphiwe ngokwaMthembu unceda inyoni encane yasha amaphiko yandiza. Ngivumeleni ngiguqe esiguqeni sonke siyothi sukuma kube kusoluzayo. Inkosi inibusise.